we-ecosystem. Sicela uqaphele noma ubani okutshela ukuthi icapital noma osomabhizinisi abakhulu bangasiza abomdabu baseNingizimu Afrika. Qaphela ukuthi lowo muntu noma leso sikhungo sikhokhelwe imali noma siphethwe ama-askari. Babuze lo mbuzo. Nginike isibonelo. Ungabuyela emuva uze ufike kwikolonyalizim. Lapho amabhizinisi amhlophe ayebulala imiphakathi yabohlanga abamnyama ukuze bavikele inzuzo, profit yabo. Kodwa sisize ngesibonelo lapho bephakamisa umphakathi khona wabomdabu. Umzekelo owodwa nje. Asisho umuntu oyedwa, inkosi thizeni noma usopolitiki. Sisho umphakathi. Ngoba singabatshela. Kudala osobhizinisi embonini yezimayini. Bebengenisa abantu bangaphandle abazosebenza ezimayini. Ngoba abantu bendawo izakhamuzi zicela amaholo angcono. Nokuthi bebakhokhele. Balanda izigqila ngaphandle. Osobhizinisi benza okufanayo futhi ezweni. Kodwa manje bakwenza kuzo zonke izimboni, imikhakha kanye nakuhulumeni. Besizwa ilamaphiciphici askaris. Ngoba siyazi ibhizinisi lilawula osopolitiki. Ngakho-ke, osomabhizinisi abazonda abasebenzi bomdabu ngokungaguquki. Sebethi manje bazolwa nathi abomdabu. Ukuze banqobe bona kanye abantu ama-askaris abawalawulayo. Kanjani ngoba yibo ababayalela ukuthi kucwase izakhamuzi, kuxoshwe abamnyama emnothweni. Lokho akunangqondo nhlobo. Umpedo nje. Amanga. Labo abathengisa lawo manga bathengiwe. Bakhokhelwe ukuze badayise abantu bakithi. Njengoba osobhizinisi benza ngekhodesa askaris. Babanika imali yokukhaphela, ukudayisa abantu nezwe. Qaphela ecosystem, imali yenza abantu bedayise izwe. Manje sineminyaka enguthithi yolwazi nomlando, nobufakazi esabubona sisonkana ezweni. Idemokrasi yethu mbumbulu. Elawulwa yimali kanye nezizwe zangaphandle. Ohulumeni bakusasa ngeke badinge izicucu zomzabalazo. YesiKLC ikomiti yabafundi. Ubulungu bamanje beqembu. Noma inyunyana thizeni. Kuyoba umbedo wodwa loyo. Abomdabu bafunde ukuthi lokhu akungezi lutho kubantu nasezweni. Akusisizanga ndawo. Kodwa ukuzibandakanya kwakho ezinkundleni zokuxhumana kuzobalwa kakhulu. Lokhu esinakho akusebenzanga, manje abantu bafuna ushintsho. Register i-ecosystem app yakho ubambe iqhaza.